Ungqongqoshe uvakashele imiklamo ehlukene ukuyohlola inqubekela phambili. Umnyango wakhe uzibophezele ekuhlinzekeni ngemali engaphezu kuka-300 million ukwelekelela umasipala waseLekwa ukubhekana nezinkinga zamanzi. Ungqongqoshe ube esexoxisana nomphakathi emva kokuhlola ingqalasizinda yamanzi nenhlanzeko. Kahle kahle sinenkinga la yokuthi masinganamanzi ama-truck awafiki azoletha amanzi ngesikhathi mhlawumbe kuze kushaya isikhathi sebreak abantwana bangadli uthola igebsele seziyahawula abadlanga akunamanzi okuphekela abantwana ukuthi badle. Kuzoqala maduze ukulungiswa kwesikhungo sokuhlanza amanzi iStanderton Water Treatment Plant. Lethu inkontraki yethu inkampani ngaphakathi emnyangweni. Uma besibona ukuthi inkinga ingaka uma sesifika lasithola lombiko ukuthi hayi kusenenhlelo kuzokwenziwa kuze kube isikhathi kodwa lento ibi nedemand ithinte impilo zabantu ngalolu hlobo kungcono ukuthi sishintshe ukuhamba. Kwemukelwe ukungenelela kukaNgqongqoshe. Biggest challenge, like the minister has also alluded to, the capacity of the water treatment plant is a challenge. So until we are able to refurbish and upgrade the water treatment plant so that our outflow can meet the demand, we will be able to meet the required standard. Umphakathi unethemba lokuthi izinkinga zamanzi zizokuba umlando kule ndawo ngokwesethembiso.